kodwa futhi kungenzeka ukuthi hamba manga. Yes. Yes. Yeah. You, Mr. Nkabinde, you must be steeped in American spooks and all that. It's CI, not CIA. Oh, did we say? To my extreme apology. Lalela ke ndoda, ayi cishe lokho kwaphuma le ku Trump ndoda ngena la inqondo asithi CIA sikhuluma ngo CI. Ngabe uyazi yini ukuthi uJacob eLondini bese suka eyobiza wena bekhona abantu abanolwazi olunzulu ngalezi zinto zimdakwamile wena ungale kule la kusetshenziswa khona ngezodlame ngabe uyazi ukuthi kwenziwa yini lokho ngabe ngendlela ochaza ngayo usho ukuthi umnewethu lo angazwani nomudli angazwani nalomunye umphathi nabantu abasebenza ngaphansi kwabo kusho ukuthi bafaka bakamo ngakamo linye abengazwani nabo bonke Engazwani nabo nalabo baphansi kwakhe yena Jacobe. Yeah. As the commission njengoba ngishilo ukuthi nalabo baphansi kwabo yena ngo uJacob endini lo kuba abantu abaphansi kwakhe nabo abengazwani nabo ngabe kuzobe kwenziwa iphutha yini ukuthi hayi khona wakulanda ngoba anesiqiniseko ukuthi hey nangitshele lo uzokwenza lokho esifuna kwenziwe uzovumelana nakho aqhube futhi ngabe kwenziwa iphutha nasicashwa kanjalo ubona ke manje uthanda ukucacisela kahle ukuthi ngabe uthini kahle nje ngoba uthi usebenzile kokunye uthi usebenze naye kanye kodwa manje sokuthatha ukuthi bese yena besayibeka ukuthi uyazi ukuthi unesipiliyoni kanjani wachaza lapho Yeah. ukusho ukuthi futhi ke kuyabonakala ukuthi wena lapho ke wawumphenyi osemkantshobomvu phakeme kodwa hayi kakhulu Warrant officer nje. Just warrant officer. Uyabona ukuthi impela hayi ukuthi kanjani kodwa ufuna ukwazi kahle ukuthi uchaza ukuthini ukuthi njengoba ukhuluma ukuthi uhandla kanjani ubamba kanjani ukwenza ukuthizeni uthi ngathi akaqondisisi kahle lapho ukuthi ufuna ukuthini. With due respect, I'll try to summarize it. It was a bit long. I'm sorry. Yeah, I'm sorry. no today ngizangizozama kodwa nawe uzwile kunye. Nasi sithi yathi yakufinqa nje ngokuthi uthi kahle ukhuluma ngezinto ezimbili ukuthi manje akutholi kahle ukuthi yini lokhu khuluma ngomehluko ngoba kukhona la ufuna ukuthatha izinto uzise lapha ya impela kuba khona ukuthi kunani maybe let's start. Yes, I'm not saying you're wrong. Not saying you're wrong. I just want to break it down. Uthi ngalokho uzama ukuthi uyachaza uthanda ukusidida ingqondo la wena warrant bona indida isekhona la emqondweni wala ekhaya kodwa ngenxa yokuthi banengi lokhu bangena la abanye bakhulu ku ikhundla zabo iphakemba sebechazile kabanzi cishe nathi sesazi kakhulu ngalento ukuthi kusebenzeka kanjani kodwa soyeka lapha noma kusasikhona indida ethizeni emqondweni wethu unobangela ukuthi uvume ukuyoncedisa le ndoda hayi ukuthi ngoba unesipiliyoni uyakwazi ukusebenza kahle bofuna uyofunda wena. Yebo no. Yes. Uyabona ke noSpiya lo useshilo la ukuthi naye abengalwazi. Kusho ukuthi siyanibhanga silobabili beningazidolo. Yebo kunjalo. That is correct. Thank you. Wawuthembele kuphi umnyombo yokuthi ubhale le statement? SAP statement. Which one? Ukwamukele ukuthi kahle uthi wena ayikhona uzange ukhulume loNyuso. Hayi akufike emqondweni wami. Lo muntu uoff. Duku sebuyile uyasifaka emsebenzini. Kuwe kwathini kusho ukuthi usazoqhubeka lokho ephethe a controller lo mphe. Yebo kunjalo. Yes, it is like that. Kubonakala ngathi ke yendoda wena ufaka laba bantu
ukuthi kubonakale sengathi lento beyenzeka lapha beyisemthethweni iyenziwa uwe namaphoyisa omthetho kanti eqinisweni ubona ngathi bekunganjalo. Uyabona ke ukuthi naye ibheka kahle la kuyehluza le ndaba thi laba bantu bayisho ngalendlela bayibeka ngakhona. Wena ukuthi ubhala ama-notes waqhubeka wabhala lokho makuba mangahlaza lokuqhubeka mangahlaza aqhubeka mangahlaza ama-notesini ku-statement ngoba kubonakala ngathi wena nahlanganisa amakhanda nalo Jacob ngathi hayi sizoyibeka ngale ndlela kanti emva kwalokho segcina kuzimbamba ngqi yena wavuma athi hayi ngempela vele kwenzeke ngale ndlela abayishoyo. Uyabona makube mhlawumbe uzothi hey bengingazi ukuthi kufanele kwenziwe njani mhlawumbe cishe hayi ngathi uyasishaya manje kodwa sicabanga ukuthi na uyibheka lento mfowethu lapha kwe-SAPC 13 yazi lesiphingi nase siphuma lezi zinto akusahambelani lepha bezingena SAPC 13 yasesiphingo ngokomthetho kufanele kube kwazekale ukuthi njengoba seziphuma ziyapi kwenzakalani kanjani akukho ngathi impela ayikhona akusho kahle. Now taken them out. Ukuthi futhi hayi ukuthi fambile emoyeni ukuyikhipha la uyabhala ukuthi zikhishiwe. Uyazi ukuthi uyabhala i-entry. Yebo kunjalo. Isizathu salokho uyasazi? Yebo ngiyasazi. Yes, I do know. Now, okunye futhi uyazi nawe uzikhiphile wazibuyisa naso uzibuyisa kufanele ukuphinde futhi ubhale ukuthi ziyangena futhi. Yebo kunjalo. Yes. Uyabona ke lento eyindida lesikhulumayo ekhulunywe wena kakhulukazi uthi wena ubone kungasekho isidingo sokuthi ubuye ubhale ngoba uzazi ibhalisiwe ku-SAPS 13 yasesiphingo kodwa uqeda ukusho ukuthi uyazi ukuthi kufanele kunesidingo kuyini okubalulekile na ukuthi isibhaliso ziyaphuma ziyangena. Uyabona ndoda na kube lezi zinto ziyangena ziyabhaliswa zisaphakathi zihambelana nokubhalisa kwazi ukuphaka kungena kodwa mase ziphuma cishe yani lo ngena sekusela ukuthi ziphumile kodwa kubhalwa ngendawo kuyaphela indaba ukuthi zingenile ngoba seziphumile. can you please make me understand? Ukwenza uncede ukuthi uqondakale kahle. Or, all right, yeah, let me leave it there. Can you please make me understand? Cacisa mne wethu mfethu na uthi ngaphandle lezinto ezincane hawu idakamisa ndoda ezinje ungasibhalisi besithatha ngathi ngokuncane nalokho ukuthi hayi nesikhiyo wasigcina kumina awukufaki konke lokho into ezincane lezo kuwena. Uyabona ke ndoda okunye yikho lokho ukuthi ke njoba lezi zinto esikhuluma ngazo esibaluleke kangaka noma wena uthi izinto ezincanyana obheke nje nangomhla ka-23 uJacob wabhalisa lokho wayebhalisa lapho ngoyi-24 kuyabonakala ukuthi ngempela lezi zinto zifakiwe lapha kodwa kungakuthatha nje ukuthi uyayinyatha lezi zinto ukuthi ukuthi bongazi wenza umsebenzi ongawazi uyibhari nje la kule nto ubona wenzalani awazi mhlawumbe iqiniso ukuthi vele ufakwe nje uyimfama ungaboni ungazi lutho ngomsebenzi ngokuthi ufune kwenze kanjani mhlawumbe kungenzeka kodwa akusiyinto engaboneka leyo ukuthi ungasebenza ungazi kanti okwesibili mhlawumbe hayi buwazi kahle iboshiwe lento ukuthi hayi sizothi senze kanje cishe wenza iphutha ngokuhlonipha singathi ubhayizile mawuthi angikukhumbula uchaza ukuthini ukuthi akuzange kwenzeke lokho noma hayi kungenzeka ukuthi kwenzeke kodwa ukukhumbuli nje. Uyabona ke ndoda kukhona into incwadi eyabhala i-affidavit incwadi efungelwe ukubhaliswa eyabhaliswa yilaba uJacob naku unasesho la nasechaza la uthi yawo laba bantu abethathu bekhona la vele ukuthi bazokwazi ukuthi bancedise ukuhambisa transport. Am I right? Yes. Yeah, bazokwazi ukuncedisa ukuthi bahambise lezi zinto kuya le hayi ukuthi bebela ngoba bazoncedisa ukusesha ukuphenya.
uyakubona ukubhalile impela lokho kushoyo kodwa kuzwakele kahle kuchazwe yibona ukuthi babezisebenzela wabo umsebenzi ndawo thizeni kodwa ngoba bebenendlela noma into yokwazi ukuthi ilayishe lo mthwalo into efanelekile ukulayisha lo mthwalo yikho babizwa ukuthi bazokwenza lokho kwakuyileyo nje kuphela into bezwe ukuncedisa ukuhambisa hayi ukuthi babe yiphathi kule operation. Mne wethu ke ufundelwe ngikhola ukuthi ukuzwile konke okufundiwe lapha angithi nje kodwa ke kubonakala ngathi ngendlela bengakhona cishe wenza iphutha ngokuhlonipha singathi ubhayizile kodwa ubheke ngendlela okungayona akusiyindlela weyenzekele ngakho ngendlela wena usho ngakhona kubonakala ngathi ke hendoda wena ufaka laba bantu ukuthi kubonakale sengathi lento beyenzeka lapha beyisemthethweni iyenziwa uwe namaphoyisa omthetho kanti eqinisweni ubona ngathi bekunganjalo. Ngiyakuphika lokho. Laba bantu bane kahle Governor uMkhize noKhuzwayo sifake na uJakobe bona bathi bebekhona labantu beyingcenye yokuphenya la kwenziwa lento kodwa okumangazayo nguwe wedwa cha othi labantu babakho bafika bahamba base bayabuya kuza kanjani Iyangimangaza ke leyo. Uyabona ke uthi naye bheka kahle la kuyehluza le ndaba uthi laba bantu bayisho ngalendlela bayibeka ngakhona wena ukuthi ubhala ama notes waqhubeka wabhala lokho uma kuba amangahlaza kunokuqhubeka amangahlaza aqhubeka amangahlaza ama notes ini ku statement ngoba kubonakala ngathi wena nahlanganisa amakhanda nalo Jacob nathi hayi sizoyibeka ngalendlela kanti emva kwalokho segcina kuzimbamba ngqi yena wavuma athi hayi ngempela vele kwenzeke ngalendlela bayishoyo wena uthini ngalokho kanti idayari engagcinwanga wena sonke isikhathi leso Yayikumina manje mne wethu tshela thini kuza kanjani wangena kanjani ngomkhonyovu njani angene lapha esayinda engekho hey angikhumbula ngazi ngamanye amagama kusho ukuthi uvuma ukuthi uKenneth Jacob afake lo diary yakho into ongayazi ungabonile ukuthi ngimvumelana kanjani umlingo ukhona kanjani ukuthi bese ayitholakala le diary kanti kuwena seyisayindile umbuzo omkhulu akekho ukhona la ngomoya thizeni ungene kanjani azosayinda la engekho kuzakala kanjani anginaso isiqiniseko lalela ke mina ngizoyiqala la emuva leyo emaphethelweni idiary yakho nguwena oyiphela ukufanele wazi okwenzakalayo ngayo njengoba sechazile ucommissioner ukuthi uhambile lo muntu ngomhla ka-22 wabuya la efika kwenzeka yonke le ikudiary manje kusho ukuthi cishe lokho okubhalile siyakuzwa ubhalile lokho okusho ukuthi kwenzekile kodwa akusiyinto enzakele lapho ngendlela uyisho ngakhona kungale ndlela engisho ngayo kunjalo ukuthi wena ngalelanga lela show ke-23 wena nase-DPCI office wagcina sofile nakhona kunjalo yes nasibheka idiary yakho kubhaliwe lapha ngomhla ka-23 kodwa ngomhla ka-24 lutho kanjani okungenzeka ukuthi i-inquiry engasekho kumina sobala belisasenawe ngoba phela umphathele uwophethe iy'ntambo usaselivile uwophethe izinto zikuwena uyabona-ke ndoda nasiyibheka njengoba sizwile 23 24 ulondoda uzowahamba waze wayenza ikhabutrehe sebuya ngayi-20 boyi-9 la icishe-ke lapho wena lokhu uyiphethe ifayili nokuvula ushaya ukuthi wayecelile ukuthi uvule i-enquiry manje ugcina ukuthi beyingasekho kuwe chaza kanjani usho ukuthini ndoda uSpia unikwa kanjani lento kanti wena usaphethe nakho phela ukuthi intinini uyale ePotchefstroom DPCI phela lapho usalokhu khona nawe kule ndaba
umnika kanjani-ke usibili uyabona kuzwakale kahle ngawakho amagama ukuthi yebo le ngxoxo yakhulunywa uJacob nawe ukuthi thathu investigate kwakusesiphingo lapho washo wena ukuthi ngeke nje ngokuya kwakho wanqaba Nkosi wasithi hamba uyovula open ama-inquiry manje umbuzo omkhulu ukuthi ke ngeyi-23 lokhu ikuwe la ngeyi-24 manje sekuza kanjani ngoba ikuwe lento so idlulisa kanjani uyinike omunye manje uyabuya lapho khumbula unenotebook unepensela kodwa ukubhala ngewu-24 ukuthi kwenzakalani manje awukubhalanga ndawo ya anginaso isizathu kodwa uyabonakala ndoda nanisuka lapha esiphingo nangu nonyusa ukhona lapho kuyaxoxa kuyakhulunywa kwakucace ngokusobala ukuthi hayi khona lezi zinto ziya lesiphingo aziyi kule ndawo yokuyocwaninga ungani kwazange uwenze uyithathe uyibeke kuwena lento ukuthi uyibhale ngendlela ehambisana nalokho uyayibona ke lento ishoyo ndoda ubheke kusukela umhla ka-23 kufika ku-24 kukhona isikhathi phakathi nendawo lapho okungaziwa ukuthi lezi zinto zikuphi lama-drugs ngoba kubhalwanga ndawo ukuthi kwenzakalani kuleso sikhathi esiphakathi lezo wethu uzovumelana nathi yini nasingathi cha udoyile lokho wakwenza kwangasindlela ukhomishina obalo uthi hayi cha ndoda lento yokuthi siyakwamukela lokho kushaya cha yize leze kuyazeka ukuthi ngamukelwa inkulumo njengale ngoba bowazi kahle ngempela ukuthi no lama okokuqala awekho kumabheka kuyaqhubeka futhi la lento awayi le bowazi kahle futhi awayi ku analysis nasesiphingo lezi zinto ziya Potchefstroom wena ukuthi bowungaze uthi ngeke kwamukele lokho uyakubona ukuthi kuyinkinga ukuthi kwamukele nje ngaleyo ndlela oyibeka ngakhona nawuthanda waphendula abantu ngokufinqiwe ke ndoda ukuthi hayi cha ndoda hayi nasibuka lento hayi ayishoni khona ngathi izolunga ihambi ngalendlela ngendlela okungakhona ikhona uthe wena benethuba lokuthi sizolungiswa lezi zinto nasenenza istatement phezulu lokho kodwa nakubhekwa le statement naleso sishilo lana akusinto okungathenjela kuyi asithembisi ngathi siyabhayisana naso nje uqobo le statement manje kodwa ayi ngocabanga ungaphendula na ufuna ndoda hayi Good day. Look, South Africa is loving you today. They say you've got character. What do you have to say about that? Well, that is in me. Believing so, I have retired from being a coach many years ago. But because it's in me, I've been willing to do it. But as somebody who is retired, you find that I could not be accepted in the other areas until this opportunity arose. And I was called in, and I said, hey, Mr. Gavin, do it to the best of your ability. And I hope I have. You did. You actually did. I don't want to blow my own trumpet, but people out there, we testimony today. Yeah. And what do you have to say to people that are saying that you are great? I take it you learn every day and continuously. So I will say yes, great, as if I've reached the threshold of being great. I can learn and still do better, I presume. Thank you so much. Thank you so much.